Lapha-ke ngathi ngisayidansela nje kamnandi usuku lami lokuzalwa. Hawu, ngase ngithole enye i-surprise nje eyangijabulisa kakhulu. Hheyi Nkosi yami, angikholwanga. Yimi lona-ke manje sengiyavula lapha-ke, sengijake ukubona ukuthi yini. Qagela yini? Eyi. Uyabona-ke lapho-ke yayingasabambeki inhliziyo. Eyi kanti nenjabulo nje yayingafihleki nhlobo phela. Hheyi ngiyayithanda le team. Yabona-ke, this was the best surprise, best gift kwi-birthday yami ka-2025. Yimi-ke lona sengiyasigqoka-ke isikibha esisha sha engiphiwe sona ngothando sivela enhliziyweni kwi-birthday gift. Ngiyabonga kakhulu.